Hi there, Sanbonani Mulweni. Welcome to Fix channel. For new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate. So, but first, wait, guys. Na ikumbole meeting yaba ku bewi meeting in yaba ku season 7 la umselek akhuluma khona noMpumelelo amtshela ngokuthi indaba yo baby mama amayigana uMpumelelo wesishada angalenze lelo phutha ngoba kuba nalokhu nokuthi ke ubaby mama no baby daddy indaba zakhona emyalake emchazeni elalele uMpumelelo ngathi uyalalela ephinde engalaleli ngoba nayo into phela eseyenza yindaba kube uyosenza lento le wayetshelwa ngayo singichazele guys mina ngabi nehaba le video ayikho serious kakhulu sizohleka lolo daba uthi nange seyishepisi ejezini likaVuyo mele enze njani manje asike ngeskero lechepisi ngoba ayifuna ukusuka ishepisi ngisho ngesizulu wekazi nalikhumbula neliculo leli eladlala lapha kusibaya ngazi noma kwakho yona theme song yakusibaya lethi wangangitshelanga ngicela ngitshela ukuthi liqhubeka lithini ngicela ngibhalela futhi ngiyacela ubani oliculayo lithini ukuthi ngifuna ukulibheka isibaya lela culo khona lithi wangangitshelanga wentombi ngiphoxelani kangaka uphoxekile ngichazele ngamaculo amaskandi yabo amaculo amaskandi anokushaya khona kodwa amanye ngiwathanda mase kuba ilo lapha yana futhi kwisibaya konje kwakubani umenzi ngubani esizohamba sesizijikile izinto manje cha ngeke isibaya sona sesine message isibaya lesikumzansi magic nizoyizwa lento engitshela yona kule video kodwa phela ngiyadlala ningabe serious nami ngiyahleba nani hawu kwathiwa ubaby daddy angazi uba njani uyo sewuleyo baby daddy ngoba manje ubonile ama-outfits akhombisa ukuthi nkosikazi akhombisa ukuthi wife kabani yena yini kulama video akhe selobe echaza sengathi uyena isikhokho ezothi ngamphuca amandla kanti imaphi lamandla amphuce wona guys ngoba kulento mina mangishaya le methi uyophuceka amandla ngoba phela manje uyofike wathi kusithembu akuhlehlelwe emuva lapha kanaso wakhuluma ukuthi nje nento engasengiqalile angisajingi ngoba phela ayikho divorce kwisithembu sathi thina ihlushwe yini ingane ithwese umthwalo beku season 5 or season beku season 6 ekhuluma angisazi ke guys kodwa niyakwazi lokho wakhuluma nje usiphela kwisithemba ayikho divorce lapha kana first wife nangu ke yena esenza ithembiso njani wangayigcina usekhuluma ngokuthi ube nekhanda eliqinile ukhuluma ngobani ngonkosikazi ongayena wakhe ukhuluma naphi ukhuluma nabalaba abahleli nabo ebumnandini la ihlala khona wegazi mina ngezwe kuthiwa mawuthe ukuthinta kancane ipercent ijuice ngezwe ngosnapper ukuthi sebeyathinta nabodwa bafihlile mawuthe ukuthinta vele ibuye zonke inkinga zakho yini esilobe khalaza njalo ngoba phela nasekufanele edlu shut up manje elinde ukuthi i-co-parenting ihamba kanjani ngoba sifundile kuVuyo esho lapha kubathwadi magazine ukuthi anginankinga naye angimzondi izinto zihamba ngendlela ezihamba ngayo kodwa ke kuleye co-parenting izokhulunywa abazali ngivulelekile kuyona yena usehambe memezela nithi umgo wakhe usufana nalo mgo omusha ofikile hayibo uyakhuluma futhi mina bengithi niyambona yini ukuthi lo baby daddy kokukhulunywa ngaye kuthiwa wena ungathathi baby mama ngoba uzosuke ube nenkinga yo baby daddy nange sephenduka yena lo baby daddy oyinkinga nange seba yishepisi ejezini kaVuyo ukhulume nani manje ngoVuyo ngoba uVuyo ulotsholiwe ekhuluma ngaye kubangani bakhe ngaba bangani bakhe khona ivideo engiyibona izolo wegazi ku TikTok mhlambe yimi onephutha ngazo imindala kodwa ayifani nengayibona ekuqaleni ekhuluma ngovu ithuba litholayo wow kanti akusini ositshelayo ukuthi uneyintombi eziningi waze waba nezibongo zokuthi uneyintombi eziningi nalaza ucela amaskandile ethi kuyoze kube nini ngihleli nendoda
ikhalela umfazi wayo wahamba. Wathi bahambayo wangafuni ukulalela, wangafuni ukuzehlisa, kodwa siyasho ukuthi uyingane, angithi uyingane una-23. Kodwa manje akayeke-ke ukuhamba ey'nyathelweni zalabo baby daddy kwakukhulunywa ngabo. Ubani wayekhuluma ngo-baby daddy? Ubaba uMseleko, echazela abantu uMpumelelo, ethi uzoba nenkinga yokuthi mayethatha osenengane, lo osenengane kuzosuke kube khona u-baby daddy osefona, usethini, nangu yena uyakhala ku-social media. Uthe akanankinga, vele umfisela okuhle, akathule phela, akathule. Akuhlawulwa yini wegazi ukukhuluma ngonkosikazi ongasiyona wakho? Ayikho imali ekhokhwayo? Ngoba sazi phela ukuthi kwenzakalani. IsiZulu sithini isiZulu lapho, isintu sithini ngaleyo ndaba? Ngithe le video ayikho serious. Osekhetha ukuba uthi abe serious kuzoba indaba yakhe, ngoba ngisazoyikhuluma iyi-serious. Ngiyaxolisa nje futhi khona bangisukelile, njengoba bengisukelile sekuthi angikhulume ngoMpumelelo uDu manje. Mina manifuna ukuthi ngibe childish, ngiyakwazi ukuba childish, ngoba manje nina sengithatha ngathi lo Mpumelelo engikhuluma ngayo ngiyamkhanda. Ulapha kwizingane zesithembu kade simulalela. Wathi nje yena ayikho i-divorce kwisithembu, lapho akanaso. Usefika kanjani ko-divorce engakaze eshade yena? Nakho sekuthiwa-ke wenze sure mfana ukuthi masushada ungababheki ubaby mama, ngoba inkinga ekhona yilena nalena. Sekuwuye inkinga, nangu-ke uye usevele wathatha leyo role yokuba inkinga labo baby daddy labo, ngoba ukhulumelani ngonkosikazi ongayena owakhe ku-social media, kubangani bakhe. Yena yini futhi le limenza ukuthi akhulume, sho usesemqondweni wakhe. Awu bakithi, ayimnandi i-break up. Hawu, ayimnandi i-break up. Hawu, futhi iminyaka sithe kuba mningana, zikhona izinto ozoyikhumbula. Uyabo? Akufani ukucasulana nisazophinde nifonelane. Ukucasulana usuwazi ukuthi nje awuzubhazwa ngisho ukubhazwa, ngabe kusabhazwa yini? Akufani. Hawu, naku-WhatsApp ayikho mhlawumpe into ozobuzwa yona. Nawo amacala lawo obuquliswa wona awusezuqulisa nje. Hawu. Niyambona ukuthi uselo baby daddy oyinkinga owayetshelwa ngayo ukuthi yena uzoba nenkinga yo-baby daddy, uye manje ukuleyo position. Awuzijikile izinto, zijikile izinto bakwethu. Babesho laphaya kwisibayi ukuthi wangalo ungangitshelanga, angazi ukuthi wangalo ungangitshelanga ntombi, kodwa ungiphoxe yeyi. Kanti thina besithi uyadlula kanti kuzwelile uphoxekile. Omunye engayibheki le video engayinaki, ngiphoxa lo othi kimi hayi ngicela umnikeze i-break kunjani. Ngisazokhuluma ngezingane zesithembu season 1 no season 2, ngikhulume ngothando nesithembu season 7, ngikhulume ngoZithobile noThami laphaya kwi-Married at First Sight. Sicabange yaphela i-Married at First Sight, kodwa mina mangisazoqala ngikhulume ngayo, mase ukuthi ngikhulume ngobhutu uLoyiso nobhutuzana noSisphingi laphaya koBala Brothers. So nje ma ingayithandi into yokuthi ngikhuluma ngama-TV shows, ngisazo-eda. Ngisuke ngashawa isikhathi, ngashawa nanokuthi i-channel yami beyibhlokhiwe. Ngisele emuva vele, kodwa vele indlela engenza ngayo ngilandela ngemuva ngezinto engizenzayo. Okuyaye kubaluleke kimi ukuthi ngiyazi into esixoxa ngayo. Kulena-ke sikhuluma ngo-baby daddy oyinkinga. Hawu, ungafika uyalwe ngenkinga utshela ukuthi le nkinga-ke eyenzakalayo wena uvele ukhetha ukuba yileyo nkinga, ngoba sekuwuye manje inkinga. Ngale kukhishwa iy'nkomo, ulotsholiwe, uyavela futhi uyazi, kade abantu becula ohalala la ku-social media, kade sibhiyoza sisho ukuthi nawu kwavulwa emasangweni, nazi iy'ngubo ey'khomba umshado, yena wenze njani? Selobe ekhulumela ukuthi phela ungishiyile. Ukushiyile ayisekho indaba yokuthi sobuchaza. Ngithi kuvelile ukuthi uhlukene, ushiyile, hamba ukhase ngamadolo uyofuna le yanto ye-corporate. Hawu, manje la ku-social media elobe funa akaguqe ngamadolo manje, ekhasa ngamadolo eyocela ku-husband ukuthi-ke manje-ke bhuti senze njani?
ehloniphe. Akayoguqa ngamadolo kubhuti manje. Uthathi kweze kuthiwe bhuti enganeni, nange ubhuti usemile phezulu, yena uphi ulaphaya phansi. Wenze njani yena? Uhambe emdansweni, imidanso la edansa khona nabangani bakhe. Hey, phela leya ntombi, hhayi akusontombi, unkosikazi ongayena owakho, kabhuti, okuthiwa bhuti ngey'nkomo. Wena yenze njani? Guqa phansi ngamadolo kubhuti, ubeke-ke indaba yakho, siza ukuthi sebeyozwa ukuthi iyalalela. Nakhona uyoguqa private thina singekho, ngoba sazi ukuthi wayezokhuluma ngonkosikazi ongayena owakhe public. Sefuna ukuphendula imibuzo, hhayi asibuzi lutho thina, sibonile imhlonipho. Imhlonipho guys. Indlela engiphambanisa ngayo izinto, hayi bo, abantu bayoze bethi umZulu oyi-fake. Lokhu okufaka la, lokhu kwabasemzini, ukuthi lokho okukhombisa ukuthi unkosikazi lo okuhlukanisayo komama umhlonipho. Siwubonile umhlonipho-ke mfana, yenza into efanele. Wenze njani? Guqa ngamadolo. Uguqa kubani? Kubhuti. Nakhona futhi ungezi ngokuqina, thatha izeluleko kubazali ukuze inkulumo uzoyibeka kahle. Noma futhi ungayiyeka wena inkulumo iphathwa abazali, kodwa kuyoguqa kubani? Kubhuti. Njengoba naye wayetsheliwe ukuthi wena ungababheki o-baby mama ngoba uzoba nenkinga yo-baby daddy. Akangabi-ke inkinga ka-baby daddy, siyacela, akangabi inkinga u-baby daddy oyinkinga. Angiqhalisi-ke njalo guys, angixabani namuntu khona engimlayayo, khona bavele benze ngathi la nje ngoba ngikhuluma ngama-TV shows shothi senginomsangano. Kanti ningenelwe yini? Ungene kwividiyo bona kahle ukuthi uthando nesithembu, omayeni, usubuza ukuthi kanti waye ukhuluma ngomayeni. Wena uyiklikheleni leyo vidiyo mayithi mayeni, ngoba usho ukuthi ngikhuluma ngomayeni. Hawu, hayi cha, indaba yeni. Bye.